madoda enondla isingane ongasizona hayi ngiyayizwa lento ekhulunywa mamthembu. That is bafuthi iqiniso leli elimsulwa. Is a 90% yabantu besifazana babulawa ngamadoda. Amaphutha asuke evela kuba abantu besifazana. Mase ngithi 10% ngamadoda asuke kuyiwo nje asukayo nje anamaphutha. Ngoba mawuthi uyabheka abantu abaningi ababulawayo, mawuthi ulandela ikhozi yakho uyathola ukuthi intombazana ibisifeba, ibisiyenza ukuthi indoda yagcine yayibulala. Mina into engayisho iwani, ningalwi noma mthembu, ninalungisani nina amaphutheni, yekani uqomela indlala. Inkinga yenu nina niqomela indlala, ningaqomi umuntu ngoba nakho nimthanda. Yikho-ke nje kungezukuphela ukubulawa kwabantu besifazane. Awuqoma umuntu nje umqoma ukuthi uyamthanda, ungahlali kumuntu uhlaliswe ukuthi ngoba nakho unemali uthi uyanayo ngisho embedeni ungeneliseki, nethi uhlalela ukuthi ngoba nakho unemali. Akuzukuhlala ungafebi vele makunjalo, ngoba ngine sure 100% ukuthi akekho umuntu ongajolela umuntu wakhe emthanda. Bonke abafazi abahleli kwi-relationship nabantu babo ababathandayo abafebi. Umuntu ofebayo usuke ehleli nomuntu ngokwenzela isimo sokuthi ngoba nakho uyamphilisa, umphilisa kahle, akamthandi. Mase ke efuna ukuthola ngaphandle, akeneliseke embedeni, mase efuna ukuthola ngaphandle. Yini ke edala lokho? Ukuthi niqomela indlala. Aniqoma umuntu ngoba nimthanda, niqoma umuntu ngoba nakho enani. Bosisi yekelani uqomela indlala, izinto zizoba right ezweni.